njengoba ubuphofu buya ngokujula nesibona sabantu abathembela kusizo lwahulumeni siyadlondlobala. Abantu abathembela usizo lwahulumeni bafikile ey'gidini eziyi-17. Imindeni eminingi yethu ithembela kuleli le mali, abanye bathi imali kaDebe yesibonelelo sikahulumeni. Ngithenisa ukuqalisa into eyodwa ngoba likhona iphepha elike labhala kabi ngami. Angiphambene nosizo oluvela uhulumeni, imali yempesheni. Iy'bonelelo zinto edingekayo ngempela ey'mene ey'khona esibhekene nazo, futhi zinto enganeleyo kwazona phakathi kwabantu ababuthaka nabasweleyo phakathi komphakathi yethu. Eqinisweni ngenkathi ngisebenza njengoNdunankulu kahulumeni okwazi ngesikhathi sedlule, uhulumeni mawami oba ngokuqala ngqa ukuhlinzeka noma yiluphi uhlobo lwey'bonelelo noma yikuphi eNingizimu Afrika. Ngokhetho ngo-1994 izalukazi ngangixoxela ukuthi la ma ifike ey'khungweni zithi zifuna lofaka iy'buko. Zonke izalukazi ezayithola impesheni ngoba yayiqalwe yimi impesheni. Siyasiqonda ukuthi abantu badinga, ngibona ukuthi njengomuntu omdala ngizwile nje gama usho ukuthi le ngangathela yakho ngavulwa yimi. Bese ngibheke eJerusalem elisha. Sengiyisho nje kuphela. Ngakho anginalo ithemba gama ukuthi ngibe kusekhona ngoba phela noJesu wenza isithembiso esikhulu. Wathi ekhaya kababa kunezinto ey'ningi. Okusho nami ikamelo lami likhona. Chairman wekomiti ngoba kukhansili eseGoli khona amalungu amabili enkatha ngoba i-ANC yasicela inkatha eGoli ukuthi ibe yumbimbi nabo emva kokhetho ngoba yayishoda ngamandla. Ngakho uhulumeni ka-ANC eGoli unamalungu enkatha. Baningi abantu asebethukathile esingabaholi ukuthi sivuma kanjani lokho uma nalapha nje baqulisini qhawukene yiyane nje zakhona zingithule. Kanjani lo uhulumeni lujabo lusaqhubekayo-ke lona ukuthi asizona izitha nokuthi ngoDisemba 15 2019 saba nomhlangano nomengameli kaKhongolose umnumzane uCyril Matamela Ramaphosa endlini kaPresident eThekwini. Ngithi mina njengoba sagcina sibulalana sodwa kwaze kwafa abantu abangu-20,000 njengoba iy'nsuku zami sey'baliwe sengingaka, sengahamba noma nini noma namuhla noma nini, ngathi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ungakenzeki lokho. Inxeba eladalekayo phakathi kwenkatha kanye